everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with indaba ke zasebukhosini. Congratulations messages are pouring in for uSihle noma ke Queen Sihle kaMawelewele Mdluli kanye ke no King Misizulu kwaZolithini. Well guys, if ungazi uQueen Misizulu kwaZolithini kade ke eyokhokha ke amalobolo emndenini ke wakasihle kaMawelewele Mdluli in Komatipoort eMpumalanga. After ke u2 years was introducela ke uNdlunkulu ke uMawelewele. Ngicabanga ukuthi kushuthi ke wengakhipha amalobolo kodwa ke wesemkhombile ukuthi ke uzoba uNdlunkulu ke kaZulu. Bathi ke uhambe ke wayokhokha ke inkomo ezu70. Wema inkomo ezingaka cha ngampela ushadele ke ebukhosini ke uQueen ke uSihle kaMawelewele Mdluli. So bakithi siyababongela kakhulu. Yinhle lentombi, yinhle kakhulu futhi ke nje inesizotha. Siyibonile ke ekhawuni eziningi ke emcimbini ke isilo ivela ngenkulu ke inhlonipho nanokuthobeka ke kwayo. So ke finally bakithi isilo ke sesilenzile ke iqiniso sase ke siyahamba ke siyolobola ke sakhokha ke laphana ke kubo ke kaSihle Mawelewele Mdluli kaNdlunkulu. uNdlunkulu wethu ke omusha, uNdlunkulu ke unumber 4 ngoba omdala kufike kubeke umdala kufike kubeke ukaMayisela bese kuba ulo waseSwazini bese kuba ke okamyeni omdolomba bese kuzoba ke uSihle. Bakithi siyathandaza ukuthi ke isimo ke sishintshe ke lapha ke eNdlunkulu. As much as abanye bazothi nihlangana naphi ningenaphi endabeni zaNdlunkulu, siwuZulu siyaxhuma kakhulu uma ngabe izinto ke zingahambi kahle. Siyathemba nje ukuthi ke isilo sethu uMisizulu kaZolithini uzokwenza izinto ngendlela elungile ke manje yabo. Kunenye ivideo engengayibona yakhe ethi nje yena wayendothatha ubukhosi ke wayeka ke amabhodlela. So we are just praying ukuthi ngampela kube ukuthi uyawayeka kwangampela ukuze akwazi ke ukuphatha ke isizwe sikaZulu ngenhlonipho nangokuthobeka, irrespective ukuthi ke kwenzekalani ke ngaphakathi, ngoba phela abanye bakhala ngokuthi kulokhu kuyakhulunywa nje kukhulunywa ngento wangafanele ukuthi izifike nawe public ukuhlukumezeka ke kwaMdolomba. But ke kukhona konke lokho siyabonga bakithi ukuthi ke uKing Misizulu ahambe ke ayolobola uQueen Sihle kaMawelewele Mdluli and siyathemba ukuthi konke ke kuzohamba ke kahle, ukuthi ke lentombi izofika ke izokhanyisa laphana ke emzini ke kaZulu. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.